Awude manikiniki naba balalela basishoyo kuleli sonto. Ugumede kaNdaba usibiya ngenkomo abafukazana bebiya ngamashasha owafinyela ubalondolozi okwaphela esendlini kwaze kwaphula esendlini angazange afo ukufudumala sibiya kaGazi yena owabuya nekati phesheya wafika kwelinganeno walibiza ngeGazi mina bakaSikhokhobo kamabakazana mina bakaSotobe kaMpangazitha Sotobe. Mawufuna ukuvotela wesifazane thumela round 16 F nge-SMS ku 33252. Ntungwa ndabezithi mzilikazi kaMashobane abathi bedla umuntu bebenga ngendaba mabaso kwabasezintabeni kwadliwa ilanga zelifini mina elehla ngesilungu mina abakwamawela owawela izambezi ngezikhala mina abakwankomo zavula inqaba ngezimpongo kwelasengoma mina enala ukudla umlenze kwabulawayo Ntungwa maqwala aluhlaza mantungwa amahle mina enahlubuka endlunkulu kaZulu nenyuka nezwe Donda. Kanti mawufuna ukuvotela wesilisa uthumele round 16 M ku 33252. Khumbula uma uvota kaningi usibeke ethubeni elingcono lokuwina ismartphone zindala zombili #nawe zisho. Ukhozi FM luhamba phambili.